Commander morning, ma commander kababa umsholozi, ma commander kancamalala. Ngithi commander morning. Ma commander. Ngiyabingelela umzansi wonke, ma commander umzansi wonke nje ngithi commander morning. Ma commander kababa umsholozi. No ngiyazi vele 2026 omasipala siyabathatha ngenkani, sobathatha ngenkani. Guys, ungalinge uthatha ivoti lakho ulise lapha ku GNU. Ungalinge no manje yabona umama elenzile ubaphethe kanjani abakhona nokuphefumula. 2026 wonke umuntu ungumkhonto wesizwe, uyathanda kawuthandi ke, ngaphandle kuma ngabe vele bakuthembisa imali khosa abanye ke vele bangene bathenjiswa imali bafowethu. Ingaka ivoti lakho azothatha ayofaka lapha ku GNU. Bafowethu siyanicela wonke umuntu manje sifuna ukuthatha omasipala kushintshe indlela yokuqhasha abantu. Yabo manje indlela yokuqhasha abantu ekufuze uyenziwe, yabona le yogoqozisa amapasi, ungabi ukuthi lo inhlangano kubizwe wonke umuntu makuvele emathuba omsebenzi kugoqoziswa ama-ID. Mangabe ngama CV kubekwa ama CV wonke lapha yaphansi. Nibonile ukuthi benza njani abantu bomkhonto, kubekwa ama CV wonke asukangenile. Nibiza abantu bavala amehlo, nokuvala amehlo iyona ndlela e-right ezokwenza ukuthi la eMzansi sisebenze kahle. Kunyomule umuntu evala amehlo, wonke umuntu ebukile ukuthi hayi udonsa i-CV kabani. Because lento le yokuqhashana ngemafamily, ngomndeni nangeyimali efike igwazi sayikhatha kumkhonto wesizwe bafowethu. Size ngesinye istrategy, siza ngenye indlela bafowethu. Wonke umuntu la enkosi asebenza uzosebenza, okose abesemabhizinisini uzoba semabhizinisi kahle. Kodwa ngikho ke lapho bafowethu ngilana ke mina ngizoyikhalisa lapha kubaba lapha, angazi noma ubaba noma umama. Uthi mina ngoba ngikhuluma ngama 20 rand ukuthi bona zange babafuna ama 20 rand la sikhuluma ngakuthi uba uShivango uvule inhlangano ama 20 rand abantu aphi nama 10 rand. Uthi yena azange babafuna ama 20 rand. Se umbuzo wami uyi1, uyijoyine kanjani MK? Because MK1 bokhipha 10 rand masijoyina kokuqala icontract bekuyi 10 rand. Le yesibili le bekuyi 2 years beyithi 20 rand. Yonke le mali leyo masubheka noba singaka sijoyini MK, imali le ishone le mali, ishone le mali. Wena ungazange uthathelwe i20 rand noma ungazange ujoyine nge10 rand umkhonto wesizwe, yibo bonke laba bazobuya manje basitshela ukuthi hayi iMK sinomona thina ku MK nobuShivango ahambile. Yey papa, asinamona thina ngoShivango. uShivango siyazi kahle lento leyenza le ukuthi nale basayokhala ngeimali zabo. Labantu abahambile bonke balandele one by one ucheck ukuthi bahanjiswe yini. Namanje lapha ecembini labo kusayoba njalo futhi basazoshayana nakhona lapha. Ubhidlike wonke lo mhlangano lo khona lapha. Leyo nje futhi le emabuye la ngeke ngize ngikhulume nokuyikhuluma noma ngeke into engeke izibe khona nje vele. Just nje amaphupha abantu ukuthi bayibona babamba amacembu. Ukubamba ipart akusiyipapa and face unitshelile ubaba Malema. So othi ngiphume lapho babafethu. So ngiyakutshela ke babami lento le ukuthi uthi sinomona, cha asinamona thina sijoyine ngama 10 rand. Sabuya nangi 2 years sayisayina ngama 20 rand baba. Yilawe siwabuza ukuthi abantu bashone phi. Asisana ndabo ke nala yabona amama 120 abantu abafuna ama membership card abo abangakawatholi. Imali zakhona engabonakala ukuthi zenze kanjani. Zihambe nabo labantu laba bebekhona ema-ofisini nalabantu bebebhizi abahambe bolandela bona. Thina kumkhonto wesizwe sicala phansi. Sicala izinto ezifresh ke manje. Abagangayo bayahamba. Kusala abantu aba-right kumkhonto wesizwe. Uyabona ufaka imali yakho ngeke uyikhulume lento le. Which means vele siyakubongela no vele azange ufake imali. Ingakho vele kuthema kufika imabuye wahamba. Vele abantu abafike ngoNovember iningi labo azange bawujoyina umkhonto. Nalabo bahambile abantu vele bebefike nayo ubaba uShivango. Baflot ukuthi beze ku MK bazophazamisa. Bebezophazamisa iMK. MK yayivele ayiwinela vele bengekho labo bantu labo. Asina stress futhi nokuthi bahambile abahambe. Oyincenga phambili.
sikhona thina la bezivele sikhona sawuvotela umkhonto asiyindawo ngokuthi umkhonto akusiwa wakababa Zuma. Lento enithi wakababa Zuma ninamanga. iMK ibuildwe yini imali lezi ama 10 rand nama 20 rand abantu. Umkhonto wesizwe wawo wonke umuntu okhona la eMzansi. Khosi nayo ifakile imali yakhe. Siyamangala nje manithi umkhonto wakaZuma maniqhaphaza abantu phela masenifuna abantu noba hey phela nina. Noba nina phela umkhonto uzakhe wona zakunamali thina sihambile sayoyilanda ibalungu lephesheya le. Sibuilde ngeimali zethu mawubala lama 10 rand nama 20 rand imalini leyo ezokupha wona noba ama province engaka mfo. Sengitshela wena ke mfethu ngiyaphuma ke lapho bafethu siyacela ke nokomanda wonke ke manje le ibalekile bafethu. Asesiyekele ukukhuluma izinto zaseParliament singekho eParliament. Incwadi ezibhalwayo nengabhalwa azifuni thina bayazi bona ukubenzeni abadile ngazi ukuthi bayibhala kanjani ubani oqosha omunye ubani ofaka omunye ayifuni thina wethu umsebenzi thina ukuthi la eground sibe busy. Umsebenzi wethu ukuthi sibe lapho eground sibe busy. Ngokuthi ke guys ke into ekufuna ni understand nonke ke manje nikhona la niboku notice uyabona labantu ababhizi manje abathi ukhomanda usesiduduzile akahambe kumkhonto nik andavulana izindlebe zelalelisana kahle ke ngizontshela mina bonke labantu abasho njalo ukuthi ududuzile akahambe kumkhonto wesizwe ukuthi ududuzile ugadile umzila ugade ngo100% lapha kumzila bamfuni bafuna ukuyisa iMK kahle hle labo bantu lapho laba bathi abahambe nje ududuzile umbheke umuntu wakhona umlandelisise kahle hle umcheckisise kahle wonke umuntu okhuluma kanjalo umuntu ohambile wayemabuye umuntu oshayiwe la kuMK oqoshiwe uzomuzwa ukuthi akahambe bathi akahambe ududuzile khona manje bathi ke manje bashaya lezidonsa kakhulu khona manje bathi akuhamba ubabukhoma akangavula live ngokuthi kuyaziye kulo live ke thina sibeka iqiniso linjalo ke asikhulumi ke thina manga lapha kumkhonto. Mawungena ku TikTok ake ukhande ulive wababukhomo ubaba uLindani Maphumulo Commander Misa Commander Andiswa Commander Nandi Commander umkhonto kaShaka lawo ma live iwona ma live esithatha izinto lapho sihambe so share labantu because angeke senze sonke ama live guys abantu abenza ama live bese thina siyasuka sithatha lokho kuthathekayo siyotshela emphakathini amakhomanda ukuthi hey sekunje bafowethu ke manje sebeshaya ubabukhomo ngabanye ke manje uzobathi hayi ubabukhomo angasavula live banamanga bashaya lezi ezidonswayo ningamlaleli umuntu othi ubabukhomo akavala live usesiduduzile akaphume banamanga bayabona ukuthi abakhona ukwenza lobugebengu baba bafuna ukubenza bafowethu wonke umuntu oyiMK lethule ngiyangitshela mina sisiduduzile babukhomo babashaya ngokuthi bayazi ukuthi vele bathandwa abantu abaningi ende bafuna ukubulala umkhonto yibona futhi abantu abahambile bayemabuye bayazi ukuthi amandla omkhonto wesizwe bazowuthola lapha bawuthola lapha ngimbiza ke ubabukhomo ke ipresident yethu ke guys ka TikTok bese kuthi uBhutkwali ke guys uSG wethu ka TikTok guys bese kuthi obabugodole guys labo ama spokesperson ke omkhonto wesizwe bonke nabonandi ke labo nayibo into enjalo oCommander Misa ke abantu abaseParliament ke labo ke abashare lonke ulwazi ke nowathi nasinalo ulwazi ke lawa ama research amakhulu ke nabo Nkunzi Malanga guys yikhokho ke guys ezakhona ke lezo ke hayi laba abanye ke hayi baba umkhonto oShaka ke lezo sibeke eParliament ke ku TikTok ke zaseParliament kwe TikTok guys ningizwisise kahle guys base beParliament ke labo guys siyacela guys command ubabuthabiso guys eNorthwest uyabuya guys sicela ukuthi le cala labamvulele lona bamise ngwane bamkhulula babuthabiso uvuka iNorthwest guys kungena emzilweni guys ivuka iNorthwest babuthabiso sithi salute guys Mpumalanga sekunjalo akusetshenzwe guys hey 8 ecourt guys bazobe base court nifuna imali yasePumalanga iphumile ku 7 million